Ngibingelele ingane zakwethu phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Imfezeko Media. Lami igama nguMfezeko Ntuthu ngakho malo bathi iLasbo namaGumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela ezesho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke, bese ngilandela ku-Facebook @Mfezeko iLasbo namaGumede, kanjalo futhi naku-TikTok @Mfezeko iLasbo yamaGumede. Wengane zakwethu ucela usizo umndeni ofuhleko ngesiguli laphana-ke umndeni wakamazibuko eMtshezi eLoskop ofuhleke ngomuntu ogulayo umuzi Khoza ongasilo ilunga lomndeni wakhona. Ngokusho komndeni kuthiwa-ke isono sabo kwaba ukusiza lo mlisa umuzi Khoza bawumuphindayo yokuhlala kulo muzi engakaqali ukugula. Kuthe uma segula umndeni wakhe wamlaxaza wambuyisela kwamazibuko ngenkani. Manje abazi kumele benze njani, bacela ukululekwa noma ubani ongabasiza. Ekhaya kubo isemtshezi eLoskop kwamazibuko ubhuti lo ogulayo wakwaKhoza abamazi ekhaya ngoba-ke wake wahlala basebancane, waphinde wahamba ngoSeptemba ngonyaka 2025 waletha ekhaya ama-social worker ngoba-ke ethi owasekhaya ugogo wahlala naye kubo bengamfuni ngoba bethi abamazi. Laphana ngoDisemba-ke bamhambisa kubo ngoJanuwari bambuyisa sengathi-ke ubuye esibhedlela ngoba wayefike efake izimpahla zasesibhedlela. Bathi ugogo usayinile ukuthi-ke uzohlala naye, kodwa ugogo uthi akazi akwenza lokho. Manje-ke abakubo bamfuni ukuthi ubhuti ugula kakhulu, akakwazi ukukhuluma kanye nokuhamba ufaka amaphempasi. Manje inkinga ukuthiwa-ke lo bhuti usegula kakhulu, abakwazi ukuthi-ke ukuhamba kanjalo futhi nokukhuluma. Ngaza kwethu nayo ibheke trend ey'nkundleni zokuxhumana njengoba senizibonile, abanye-ke bake balibona lolu daba ukuthi-ke laphana insizwa egula kakhulu laphana izolaxazwa nje okanye izobekwa ekhaya kungemvumo laphana engesilona futhi-ke nelunga lomndeni wezingane zakwethu. Hayi akusiko. Hayi izwa ngami phela gogo. Manje-ke phela lo mntwana lo owakhe lo hayi lo owenu-ke lokhu akahambe naye-ke aye lapha-ke la sekuyinto yenuku ukuthi ubani wegama ubani. Sacela sehlise lo muntu ngoba ugoga mhlawumbe ucathi sinesikhathi sokudlala bese siyanishonipha. Bengithi ngiyanishonipha kanti nje. Okwesibili leli social worker elaletha lo muntu la ekhaya sengilifake icala ke mina. Yekwa shooter. Ngiyamshutha impela ngifuna umbona. Asiyadelelwa ekhaya. Siyadelelwa nje la ekhaya. Siyadelelwa nje kodwa la ekhaya. Shooter. Ngibona siyadelelwa nje. Futhi faka emafonini. Faka nefonini. Faka efonini. Wenza ngokuthanda. Ndizolo ngiqale epolice station ngabona ama-social worker ase-police station asesibhedlela athi lento yenziwa la ekhaya nina nagijimana sayinela umuntu namletha la. Uma esenixakile kwakufanele nibuyele esibhedlela nizotshela i-social worker ukuthi nathi-ke lalela-ke nathi-ke izoloko besilapha la qhubekane-ke gogo epolice station lapha hlangane enkantolo-ke hlangane enkantolo mina ngisebenzela uhulumeni. hayi bohlangana khona Hayi sho ukuthi kuyohlangana khona. hayi sokohlangana khona abantu abanye Ngoba yona ivele isisenkantolo. hayi senkantolo zindaba Ngifuna kona vele.